everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu season 9. Guys, sibonile ke izolo ukuthi ke lo muntu besilo siyibuza ukuthi ubani okhulelwe emndenini, usinenezana bakithi inkosazane kaMseleko, iyona ke ekhulelwe ke ubaby number 4. Nami ngizosho number 4. Umunye wesiyachaza kwathi cha number 4 ngoba usine unengane lehlano macele ebese banalengane enye yomfana base bethi waphinde waba miscarriage, so lena ke senayo manje ubaby number 4. Bathi ke usine bakithi uyena umuntu who will carry the surname yakaMseleko. Ngizokhumbula ukuthi uMseleko uke wacela ke uMpilo, wathi uMpilo akakhulelwe, bese ke leyo ngane leyo izobamba ke umuzi kaMakhumalo. So I think he must use the same principle with Usne. Ukuthi Usne uyaqhubeka cha isibongo sakaMseleko uyasiqhubha. Into emangaza abantu abaningi guys ukuthi ke ne relationship ke la afika khona Usne ebisayintsha kakhulu. Uthi wakhulela ngesikhathi beshutha izingane zesithembu, so afike wakhulelwa ke nomfana uzomangala ukuthi how girl sahlangana nje 1-2 yabo usungipha abantwana yabo. So la umunye uthi ukuthi umunye kade usine unjani, uthi umunye usetetile, bathi utete ngo-October November lapho guys, ingane yakhe ke isikhula khulile ke impela, kodwa nje uMseleko izingane lezi eziningi ayifunayo usine uzomnike, uyena umuntu ozomenzela ke labantwana ke abafunayo ke ubaba ke uMseleko. Akasenze leya principle ayifuna ukuyisenza ngempilo ukuthi nazi ingane kaSine izingane zakaMseleko ngoba phela zizalelwe ekhaya. Sizosisho njalo ukuthi umuntu methola abantu basekhaya batholela ekhaya izingane ezako umalume, lezi izingane kaSine zibhilonga ngoMpumelelo, zibhilonga koLwandle nako izingane lezi zabafana kaMseleko ezasekhaya kubo kaSine. So ke yizo ezokhulisa lesibongo uMseleko afuna ke ukusikhulisa. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.